Asibingelele obingelele kwabodokotela babosizwe kwabujabule umfana muhle athi ikhehla lomlungu umzukulu wamaNcengizo. Bakithi angeke ngibonge kubo bonke abantu abasisupportayo nabasikhuthazayo ukuthi asiqhubeke ngoba sifuna ukuthi mesikhipha information kunina, it must be information that is not biased. Information lena esinika yona neziyalo ezinye ezangempela, ngoba sesibonile abantu abaningi bayithatha serious lento ukuthi malume ephuma ekhaya, umdala ukuthi ngabe usahlala ekhaya, umdala ukuthi ngabe usafaka izikhindi, uchama bani ungaka. Sinento eziningi esesikhandile ngazo abantu bayibona ukuthi ngempela sikhuluma kakhulukazi nge-youth ebiphathe ibhamu, and thereafter sachaza futhi ukuthi ungaphumi ekhaya uma ungenawo 20,000 uphethe isibhamu, because imistake ozoyenza iqala ku-20,000, ucost iyaphezulu imise kunqume futhi. This is Baba Udokotela. Namhlanje ngiphethe isitopic ethi lento uma ngingayisho ngizobe ngenza imistake. Ngifuna ukukhuluma ngento esithi isithwalo sesikhwama. Kunabantu abafuna ukuthwala with magic wallet, siyakubona lokho. Sifuna umuntu ofuna ukuthwala ngesikhwama, a sling bag, ufuna ukuthwala ngaso, afundiswe futhi ngaso futhi iqiniso ukuthi lithini. Bakithi, uthe imiqala inyanga, first week of March, April, sakhuluma ngamafutha kaNyabhanga, indoda emhlophe, indoda eneqiniso, indoda ongathi uma uvuka ebusuku ukhulume ngayo ufuna imali ikwenze lento oyifunayo, indoda eneziyalo zangempela zamakhwezikhwezi ukuthi yini ofuna iyenze imifike kuwena. Sakhuluma lo sathi uma unikwa uNyabhanga ungawuthathi uma ungawudingi. That's number one. Uma ngizokunika uNyabhanga ngiwubaba udokotela, ngifuna kuqale sivumelane ukuthi can you wake up at 1 o'clock uthuma uNyabhanga into ayifunayo? Ungakwazi ukuthola amakhandlela elimhlophe, eliyelo, eliblue uma ukhandela uNyabhanga? Ungaba nayo no 3500 uma uzokhandela uNyabhanga? Kunini la osubona khona ukuthi udinga uNyabhanga? UNyabhanga sawuchaza ukuthi uhlanganaphi nezithwalo, uhlolaphi izithwalo. Sakuveza ukuthi asikwazi ukuthwalisa umuntu ngamafutha awodwa. Ngeke uthwalise umuntu ngebhodlela elingala amafutha uma ezipuphu ukuthi uyathwala. Abantu bahlakaniphe kabi kunalokho. Uyabona nje ukuthi uyadakelewa nje. Engisho ukuthi uma uzothwalisa umuntu usuke kukhokhwa imali eziningi kakhulu, kwenziwa nezinto eziningi esuke ethwala kumuntu lapho. Kodwa kunento futhi asuke ethwaliswa ngayo. Lana kuNyabhanga sakhe into enhle, sathi asikuthwalisi this time, sikunika uNyabhanga uma kodwa ufuna imali. Uma ungayifuni imali, ufuna intombi, ufuna enye into, ungawuthathi uNyabhanga ngoba awuzokusiza. Nanamanje siyasho ukuthi uNyabhanga kwinyanga kaMay, end of May, it is over. Sisebenze kahle noNyabhanga, sivula ke sidedele okunye ukuthi ake sifake okunye, kodwa not uNyabhanga. I repeat, not uNyabhanga. Into engenayo manje na inkulu kakhulu, kodwa not uNyabhanga. UNyabhanga ke uyaphela ke. Sicabanga ukuthi abantu esibanikile uNyabhanga ilaba kade bedinga imali. Abanye kade bengabantu abasilandela nje ukubuka channel, izinto esinazo. Not everybody ubuka le channel udinga imali. Kunabantu abayifunayo imali but abangayidingi. Yabo, into oyifunayo nenesidingo kuwena ayifani, ayifani. This is Baba Udokotela, Baba Sizwe Bojana Mfowethu Mleke Hlona Uzulu Amancanyisa. Ngeke ngiyikhulume lento. Kuyinto esemqoka ukulungiswa komsamo ekhaya. Ngoba ey'ntweni ezizenzile ziwuphazamisile umsamo. Abantu balale nodadewabo emakhaya. Asikusho nje lokho. Kunabantu abazela ingane la engaziwa ingane ukuthi ithi malume baba. Kunomalume babala. Ingane yalala nobhuti wayo, kwazalwa le ngane le. Lafihlwa ihlazo. Lafihlwa ihlazo. Iwoncile umsamo leyo. Abantu bashaye oma babo. Shaya isalukwazi, shaya isalukwazi, shaya ibala sempesheni. Iwonile umsamo, bahlehlile abanikazi bomuzi. Bayahlehla mase kunjalo. Uyangizwa ukuthi ngithini? Amadoda alalile nezingane zabo kuleli khaya leli. Ngalo ndlela bahlehlile abanikazi bomuzi. Asizibuke izinto ezihlehlise amadoda amadala namakhehla emsamo. Kunomfana kwale ekhaya osevese ngagxumeka isigodlo legcekeni engakaze athwase indawo. Ubone nje ko YouTube, abone eGoli abantu begaxa amabhayi antshontshiwe, amabhayi angcolile agcwele isinemfu. Yabo. Nawo usefika usegxumeka isigodlo legcekeni. Isigodlo sisodwa siyawuphazamisa umsamo ngoba izinto ezisesigodlweni azingeni ekhaya. Kodwa wena namhlanje usuvula isigodlo leli ekhaya. Umsamo wakini ingakho kunje. Ngiyakutshela. Yini abashana bakho bayilento abayiyona? Odadweni bayilento abayibazala ngemthungo namhlanje. Wena usunuthi unesigodlo lapha egcekeni. Elakho idlozi likhontenwe lapha emsamo onezigubhu ezingcolile. Yini oyifake lapha egubhini? Ungatshela bani ekhaya ukuthi ufake nesigubhini? Ufaka umantindane, uyawazi umantindane okhiwa kanjani? Uyakwazi umantindane wakhiwa kanjani? Nje ukuthi hayi kunomantindane. Yini umantindane? Wakhiwa kanjani umantindane? Utshele bani la ekhaya ukuthi uzofaka into enomantindane? Ikini la khona kwakho. Awuvule emlenze uma uhleli la umfana la ekhaya. Uzelwe la ekhaya kodwa usukwazi ukuthi ngoba abazali bashone usuzogxumeka isigodlo. Kunjani-ke mekunje? Anizwani emndenini ngoba abazi noma uyathwala noma uthwele yini. Esani lesigodlo lesi? Isani lesigodlo lesi? Bakithi asingalokhu sidabukise sifuna ukudatshukelwa. Sizigwaze ngowethu. Ukuvumela nje umuntu wakini lokhu ecenta legcekeni ethi ubake isigodlo amasimba lawo. Mtsheti yabona bafo. Bengithi ngicenta ngoba ufuna ukubeka indlu yenja lapho. Ngoba uyazingela. Ungitshela ukuthi ubeka isigodlo erazo, enza nje erazo, ngicela uyibeke lapha nahambe utshalela bakudokotela usho ukuthi yini. Awuyibeke lapha ngaphandle komuzi lento. Uze ngezinyawo la ekhaya. Ngoba ezinye izinto silokhu sidabukisa sifuna ukuzwelwa, akekho umuntu ozozwelwa ngoba sizenze thina savuma izinto esingafuneki ukuthi ngabe sizivumile. Awukwazi ukuvuma leyo nto leyo. Ukuthi usebeka isigodla ngobani, uthwase nini, ulivume nini idlozi, uliphuzile negazi laleyo mbuzi, uliphuze kuphi, waliphalaza nini? Uliphuze kuphi, waliphalaza kuphi? Engisho ukuthi bakithi it is fact by far ukuthi abantu ababeke izigodlo emagcekeni it has attracted ipoverty eyisimanga emndenini wabo. Ukuthi uyaphatha kanjani angisebenzi nalonto mina. Ngikutshela iqiniso ukuthi wena njengoba ufake isigodlo egcekeni iy'ngane zakini namhlanje kunje nje nje akekho umuntu olungelwa izinto because wena ufake isigodlo ungatshelanga muntu, ungakhonsathanga namuntu ukuthi lesigodlo sizobe siyinani laphayana. Usufaka amafutha enhlwathi ekhaya. Le nhlwathi yenzani? Uyayazi inhlwathi ukuthi yenzani? Uyayazi inhlwathi imigingile ukuthi isebenza kanjani imigingile? Akekho umuntu ozolungelwa izinto lekhaya. Nizothenga ama-blocks aguganiswe imvula aphele ngoba kunomuntu la ekhaya wathatha isigodlo wafaka amafutha enhlwathi ngaphakathi. Akayazi inhlwathi isebenza kanjani. Nina umuntu lana uthi isigodlo sekhaya kodwa ngiyakutshela proven otherwise once kwafina vuma ukuthi ekhaya kube nesigodlo nizohlupheka njengoba nihlupheka. Kunina njengoba kuMay ungazi ukuthi uMay onyaka odlula awukho umehluko empilweni yakho. Akuprogress muntu. Iyahamba ingane yadadweni yograduate wena njengoba unesigodla uwe uzothi uzobe ubhizi emakhosini rubbish sijwayele amasimba. Ingane izograduate into engekho ngoba vese ngeke izuwuthola umsebenzi. Lonke idlozi libanjwe ubulwembu laphaya. Libanjwe izintambo zobulwembu lapha esigodlweni sakho. Ake sibacele ukuthi sicela ukulungisa izinto. Sicela ukukhiphe le gogogo libeke la. Or sizoyishisa thina ebusuku lento. Sithi ishiswa abantu asazi. Isifuna lokho phela ngoba nje akafuni ukuyisusa. This is Baba Dokotela Baba Sizwe Jalo follow phela kehle angisoli. Ngifuna ngeke ngikhulume lana angisho lutho kodwa umuntu othwele angisho abantu abathwala udlalile iqhaza ekuqasheni kwabantu. Abantu abaningi abasebenza kulezi zinto lezi nizibukayo. Le nto endaweni ezibukayo nje bathwele laba bantu and give employment eSouth Africa. Bathwele labantu banamatekisi, banamabhasi, banama-truck, banento ukuthi nokuthi baqashe nini eningathwele, baqashe iy'ngane zenu. La bantu banama-B&B baqasha amakhosikazi enu. They give job in South Africa. They give employment within the country. Siyabadinga abantu abanjeyana. Abathi bebethatha into mese bebuyisele emphakathini. Kodwa ngiyakuveza lokho ukuthi labantu aba powerful kangaka abanye ku construction it because bathathe umsebenzi. Banezigubhu emakhaya. Banezigubhu emakhaya. Angisho ukuthi hamba uthwala ngithi mina hamba osebenza kubona. Wena uthi isithwalo siyingozi kodwa uhola imali yomuntu othwele. Ah, okay, all right. Uthi isithwalo siyingozi kodwa le supermarket othenga kuyona namagama abovu. Isithwalo lesiyana. Kodwa wena isithwalo siyingozi. Hayi ngiyakuzwa. Le rice oliphekayo. Kade uthenga kuleya supermarket, all right. Isithwalo siyingozi kodwa upheka inyama yakho khona uyidla. Kodwa isithwalo siyingozi. Hayi ngiyezwa mina benganakile. This is Babu Dokotela Babu Sizwe Bawujalo umfana omhle ke. Lana ngifuna ukukhiphela i-amplified incazelo e-clear ngomuntu esimakhela isithwalo sesikhwama. It's clear and amplifying. Uma sikukhandela lesithwalo lesi, isithwalo bakithi. Ngenza uma usuthatha ungalokhu ngibuza lokhu udabukisa ukuthi akusona isithwalo lesi isithwalo lento. Uzongitholela isithombe sakho. We need a decree. Ufuna isithombe sakho usibhale ngepeni elimnyama igama lakho nesibongo nebhenki olisebenzisayo ne-account number ne-phone number olinke ngayo kulelo bank. If unama bank account awu-10 ngifuna eyodwa. Ngifuna eyodwa. Mese sewuyenzile lento le uthatha leso sithombe usifake esikhwameni musungifakela u-10 rand, 20 rand, 50 rand, 100 rand, 200 rand sakha isithwalo. Sakha isithwalo. Lesithwalo lesi sihle esesikhwama. Siyasithatha lesikhwama nawe ebusuku siyosibeka phezu kwengcwaba. Asisigqibi. Siyabuya nawe ngo-4 ekuseni siyosilanda. Ngamasiko akhona lesa sikhwama lesi. Sesiyasithatha lesa sikhwama sesiyiqiniso. Ayikho into oyenzayo lesa sikhwama singavumi ukuthi uyenze. Ungaya ku-tender meeting, site meeting. Uma usiphethe bobhibhidla bonke bonke bobhebhe bokhuluma into yomsangano. Kusuke kulesa sikhwama. Kusuke kuyilesa sikhwama osuke usiphethe. Isikhwama lesi esisokwenzela umuntu into ezingavumi ukwenzeka. Isikhwama lesi engisikhipha ngo-37,000 rand. Ngamabomu sikhipha nje ngo-37,000 rand ngisikhiphe lesikhwama. Lesikhwama lesi the beauty by far uma usenzela umuntu ayifuneki into ezoba igazi kusona. Ayifuneki into ezohlangana negazi kusona. Isithwalo-ke leso engisuke ngisinikezela umuntu uma enawo u-37,000 rand mese sengiyamakhela-ke lesithwalo lesi ngimphothule mese siyahamba. Kodwa ehamba ephethe into ezomphilisa imese iphilise nalezingane lezi. Lesithwalo lesi the beauty about it kunomuntu ekhaya oyedwa ofuna umtshela ukuthi lesi sikhwama senzani. Uma uwukuthi uvelelwa ingozi yemoto uyashona emhlabeni lesikhwama kufuna benze njani? Basithatha lesikhwama bosibeka phezu kwethuna lakho. Mese benza lento wena wayenza mhlazane uyosithatha ufuna ubatshele. Sizophinde futhi isikhwama sithi rise up siphinde sisebenze. Isithwalo phela. Uma uthwele ungahambi nomcebo wakho. Kunomuntu manje onethuna lakhe lengane yashonayo uyalazi ukuthi likuphi ithuna lengane yakhe. Unethuna likama wakhe, unethuna likababa wakhe but lento imshayisa namahloni ukuthi ngabe namhlanje usahlala kosofa beleda abaphucukayo kodwa uyabona kuthiwa i-leather look kubukeka ongathi i-leather abaphucuka kodwa izinto ezikukhipha wena kulento ngifuna mina 37,000 rand ngikukhandele lento le siyikhande nawe sesiyiphothula kodwa khonana lapho usathi usasaba nansi inamba ngifuna ukuthintela ithi 082 459 1816 076 555 8577. This is Baba Dokotela Baba Wesizwe Bajabulele umfana njani muhle ongathi ikhehla lomlungu. Siyabonga.